sixolisele umshumeli wenkosi obefunda umthandazo ukuthi lapho ephambuke khona wafunde ngongikho uNyazi lwezulu lumphethelele amen. Ngoba umthandazo lo uthiwa umthetho wawo afuneke ufunde ngongikho ngosuku esicala. Ngoba umthandazo wasezulwini ufuna ufundwa kahle ngakho-ke makukhona la ephambuke khona sithi sicela inthethelelo nathi amthethelele uNkulunkulu nathi sikwemukele lokho amen. Singena-ke manje endabeni yalomzwa ekhaya wemanga uNyazi lezulu wabiwa kwenkonzo yakhona. Sizocela abantu bakaNkulunkulu ukuthi-ke labo abathunywe abakubo noNkulunkulu ukuthi bazokhuluma kulo mzi bakhulume akhethiwe, ngaba umfundisi, ngaba umvaleli, ngaba umshumeli, ngaba umkhokheli, bonke nje umuntu nothunyelwe kulo mzi ukuze nabangakayiboni le nto abathi ayikho bayibone bezwe ukuthi lo mzi akuwona umuntu uNyazi lezulu mayibonkosi. Sizocela lokho-ke bantwana bakaNkulunkulu bonke nje uma uzohlabelela uhlabelela ivesi elodwa masifika umbhobho unqamuke ukuze uhlale endabeni abantu ukuze sibe baningi esikhulumayo inkosi iyosibusisa amen. Bazobuya ngapha-ke laba abazokhuluma inhlayisuthi bazoba u5 ngapha enhlayisuthi babuye babe u5 ngapha ngudlungudu ngaba umkhokheli abakhokheli kodwa bona bazoba lapho bekhona bazosuka bayosukuma nje ashivesi ngobuze kuyena nakubashumayeli ngokudlala nakubafundisi nabavakeli ngokudlala lapho ekhona kodwa nje inhlayisuthi babuye beze ngapha babe ndawonye bawohlabelela ivesi elodwa njengoba sekushiwo masifika umbhobho anqamuke angakhulumi kakhulu abeke nje ukuthi uNkulunkulu utheni nabakubo batheni ngalo muzi. Sifuna uzwe ukuthi lo muzi uthiwani ngawo njengoba sibona nathi singawazi. uNkulunkulu wabusisa okwenzilayo amen. Ngiyayikhetha inkosi uNyazi lezulu. Vulele madoda lo ngoba tusebenza manje umfundisi. Awuvule lo yena. Wona lo ubambe. Ubambe kanje ukuthi uhlanganise izandla. Igama nguSenzo umlandwana kaZungu olundi esigodini sasehlabeni ngaphansi kwenkosi uNkosi. Ngifike la ekhaya lemphefumulo ngoNovember bekumhla ka-18 ngesabathi kuseni ngumuntu ezofika ezolala. Kwakhonzwa kwaqeda sase siyalala ngenhlahla engaba nayo uNkulunkulu angipha yona. Sathola isibusiso sokusebenza ezulwini ekhini. Masivuka ngasasa ngihambe siye khona sisebenze ekhini. Uthe sezoqeda bese ngihlangana nenye intombazane yangasekhaya khona uNdluli ongaphilwana. Ithi hawu ulapha? Ngithi mina yebo. Ulethwe yini la? Ngithi mina uhlupheka ngumuntu ongasebenzi ke kulezi insuku lezi. Kade ngitokoza nje itoho-ke laseyaphela ngalonje. Ngithi ngilethwe ukuhlupheka. Wasethi yazini ke mfowethu usufike egcineni-ke manje. Yabona ngoba usungenelela usufike egcineni ngci. Kodwa indaba yenyanga lokhu uyake nje le ndaba yokuthi nimoshe imali nihambe inyanga. Ngathi ukuthi ngiyakuzwa. Wayesethi-ke uma usubuyele la uhlala khona ngokuhlala la eNtuzulu ulinde lo mithi wey'nkatho ungabi nomuntu wesifazane. Ngathi naye ngiyakuzwa wasuke wahamba. Sibuye bese kuhambe-ke iy'nsuku kube uLesisuluko, uLesibili, kube uLesithathu. Uthi ngoLesithathu ebusuku ngiphuphe kube sengathi ngila ethempelini. Ngoba le ndawo ngayibona ngathi ngiyihlahla kodwa ngabona ukuthi ngisethempelini. Ngibone into engathi yifriji elimhlophe emfishane engako. Kukhona nje nobaba babekhona babili bathathu. Bese lithi izwi kimi, ahamba ovula leli friji ubone ukuthi uzobonani. Mangithi ngiyavula leli friji leli ngibona amakhowa amaningi amhlophe athe qwa. Bese lithi izwi ilapha inhlahla yakho.
nyamalala ngithi sakhuluma nalabo baba labo bese into awuphindele futhi yobuka kuleli fridge mangithi ngiyafika kuleli fridge ngibona angisalivulanga phezulu kwalo sekunezitsha eziwu4 ezinamaparish ito leli sidle ekseni masivuke emakhaya ingqakeke ngivuke ekseni sekulesini eliphupho ngithi lishutini kodwa ngiyazi ukuthi amamashumi ashintshahle ayi uhambe isikhathi ukuthi intambama ngo6 sengiqeda ukukhuleka ngoba ushembe unyazizulu uNkulunkulu Kalisuthi wona inkulumo yakho ingasabazeli inkulumo yakho baningi abantu iqoqo uthi intambama ngabo 7 vele ngene imali mangena imali kwi-account yami ngixakeka imali ephuma kanti imali eyala ngisebenza khona eminyakeni ewu2 ngisakhophela imali lana ngicabanga le mali kanjani evele ithi izwi ngale mali le hamba uthenga isimayo ngavuka ekseni ngovivi sekulesihlanu ngavuka ngayothenga isimayo nazo zonke izinto engingenazo endlini ngokudla nganginakho ngeza ngesabathi ekseni ngazonikela ngalokho uNkulunkulu shembu uNyazi uNkulunkulu nibusise konke engizwile Ukhulumayo uAyanda wabaZulu empangeni kwesamthetho inkosi umthetho. Phamisizwe lenkosazana kunalelo dlala ngalinqathu phamisa qabalase kakhulu khona bezozwa abantu baqhama kude abantu. Ngibone sisebenza lapha ngaphakathi endlini lemphefumulo silapha phambili lokuthe phamisizwe awuphamisizwe lapho. Ngibone sisebenza ngaphakathi endlini lemphefumulo silapha emsamo epulpiti emakhoneni epulpiti bekukhona amakhosazana amboze ngalendlela ukuthi awuboni ngisho inyawo zabo. Basuke sebenza lapha kusuke kukhona bona nje bembozile basubona lapha abanye akazi baguqe khona. Masebenza la ngibona sengiguqile ngala eceleni lepulpiti ngibona lisebenza losisi othola iduku ogqoke umazaleza uflathele ubheke ngasemnyango uphethe imbeke bephenduka angena umami nkosazana ehlanganisile ubegqoke isikhathi bese ehlobisile bese abaye besigqoke ngesabathi kwesibusise nikuzwe Sisiguqa kwami lokuguqile unondumiso wami sweli ngokuhlala ngihlala emangozi inkosi esiphethe eyakwaTembe. Ngithe ngolesine kade ngifikile la ngizosebenza. Ngathi uma ngabe sebenza ngagoduka ngafika ngalala. Uma ngabe ngilala ngibona inkosi uNyazi wezulu lapha egethini imile igqoke umjiva obomvu. Ngala umunyuka kade khona amatende egcwele utshani. Khona amakhosazane amaningi akudala ngagqoke imvunulo iketi lezi encane. Bese asondele ngakubaba mangabe sondela ngakubaba ethi kwinkosi uNyazi wezulu baba kade sihleli sina sinesoze imvula. Sesiyabona manje ukuthi isipolisi sethu sesiphelile. Sesicela ungena manje nasi sihambe songena sihlale esipholi. Banyukela ngala emhosheni banyuka bajika babuya bangena esipholi bahlala khona. Elesibili ngabona lapha ubaba uNyazi wezulu egqoke umnazaretha lo obhabhadisa aqoma ngabe babhadisa amakhosi. Engazuthi lapha emhosheni ubhabhadisa abantu kume abantu abaningi bayabhabhadisa khona uyababhabhadisa singenele sibhabhadisa siqede. Bese ethi wengane yami ngicela usondele ngalanga kumina. Ngisondele kuyena ubaba uma ngabe ngisondela ngithi ngiyaguqa. Uthi ngicela ukuthi ningene lapha ekhaya lemphefumulo endlini. Ningene
ngingene ngikline lapha ngaphakathi engazi ukuthi endlini laphana khona amadroya bona amadroya odroga umoya nje kanjani khona into efana nale like ama-container angazi ukuthi a-green athi uthi ngizophuma ipayipi ngicela ukuthi niwakline wonke lawo ma-container lawo ngoba miningi imphefumulo esasezayo bancane manje abalaba bafikile kodwa ngithi mina miningi imphefumulo ezayo ngicela ukuthi niwakline wonke la ma-container ngoba basisebaningi abantu abazayo. Ngibona lapha egethini futhi inkosi uNyazi lezulu imile lapha wabiza ubaba uMdluli umvangeli uMdluli lakhe ukuhamba naye wathi umvangeli uMdluli ngicela ukuthi ungithathele ibhuku leli esiloba kulona thina bashemba abantu abafikile ekhaya lemphefumulo ngifuna ukubona ukuthi bangakanani abantu esebafikile ekhaya lemphefumulo. Walithatha ubaba uMdluli ibhuku wamnikeza ubaba walivula ibhuku walivula wapheqa wathi basisebancane abantu abafikile ekhaya lemphefumulo. Baba uMdluli ngicela ukuthi uyotshela umshumeli Maji ukuthi ngicela ukuthi atshele bonke abantu abalapha ekhaya lemphefumulo benze zonke imfanelo kufanele bazenze ngoba basisebaningi abantu abezayo khona asezothatha iminyaka emithathu ukuthi bafikile ekhaya lemphefumulo. Manje ngicela ufike umdlulisele lokho ukuthi ngithe abatshele abantu benze yonke into abashoyo. Ngilele ngabona ukhokho wami angimazi ukhokho wami kodwa wafika ngesibonakaliso ngathi ngingesona kade ngifikile ngizosebenza. Uma ngilele ngibona ukhokho wami uthi mina ngane yami ngiyakubona ukuthi uhlale uya njalo ekhaya lemphefumulo kodwa uyakhohlwa mina ngane yami ngangibalapha abantu kodwa angizange ngimbulale umuntu. Into engangiyenza ngangibanika nje intelezi yenhlanhla kuphela uma ngabe funa umsebenzi bewuthole. Ngicela ukuthi uma ngabe uya ekhaya lemphefumulo ufike nami ungingelele ubatshele nasekhaya ukuthi ngithe ngoba belungisele ukuya ekhaya lemphefumulo ucela ukuthi nathi bangasikhohlwa thina sahamba sizinyanga ngoba khona bahamba emndenini bazinyanga futhi khona bahamba emndenini babulelene behambe futhi bebulela abantu bathathe iy'cubu zomzimba wabo bakhale ngazo imithi. Ngicela ukuthi nisinikele nathi ngiyabona ukuthi nathi senilungiseleke ekhaya lemphefumulo ngizosuka ngibatshele ukuthi cela ukuthi siyolinda ekhaya. Uma ngabe sesilinde ekhaya ukudla uma ngabe esenemali athenge imbuzi asiyele ekhaya lemphefumulo ayosigeza ngoba siyabona ukuthi uhlale uya njalo ekhaya lemphefumulo mzukulu wami wenze njalo inkosi futhi sengikuzwile. Ngusozakhe wakamthunu endaweni yasematata phansi kwenkosi emaqadi kodwa ngidabuka emachumeni le eGrethawini eNyamvubu. Angifikile la ngisenkingeni ukuhlala kwabazali bami uthi umshumayeli wakule ekhaya uthi bana mthunu thenga imbuzi uyise ebuhleni uzonikela ngayo uyise ebuhleni enkosini uNyazi lezulu ukuthetha leli cala labazali bakho. Ngaleso sikhathi umama wenenhliziyo ebukhulu engafuni ukuyizwa le ndaba kodwa ngithe uma ngiyithatha le mbuzi ngiyonikela ngayo ebuhleni. Ngase ngibona ubaba efika ekhaya efika emotweni wafika ejabulile ngendlela eyisimanga wafika wangihaga ubaba ejabule ngendlela eyisimanga. Ngithe emva kwalokho kudlula usuku nokuyinsuku embili ngambona futhi ejulukile ngathi baba ubugijima yini nami ngizogijima kanye nawe okuchaza ukuthi ubaba naye khona uyazama manje ukuyilungisa le ndaba. Uthe umama kulezo nsuku ngamisa kwenomalume bethi kufanele ukuthi kwenziwe umsebenzi wenhlambuluko. Othi umalume hayi mshanami ngizoyithenga imbuzi uma uthenge nje wena le ezoqhamuka kwabo wakho. Ngabonga kakhulu umalume ngisebengiseleni nje kumaNazaretha ukuthi benze umsebenzi
ungenise ubaba khona la ematata esengakhele khona umuzi wakhe bese ngithetha icala esekhona emzini wakhe lengakhelwa ngiyacela ukuthi nokhokho omahele nobabamkhulu omntana uNtungwane bekwazi ukunqubela lenkambulo nomsebenzi uqhubeleke nakubona obaba nokhokho bami nokhulukhulu wami Nkosi busiseni kuzwile amen. Ngiyakhetha uNyazi bezulu. Amen. Lo mfana okhulumayo uNhlanhla wakamthithala ngokomalume ebizana inkosi uyalo. Ngiyabonga ukuthi namhlanje ngithole leli thuba lokuthi ngikhulume phakathi komkhandlo ingcwele wasezulwini. Kukade ngangifisa ukulithola leli thuba ngifike ngingalithola sengifikile kulayini. Uqala kwami ngifika phakathi kwalomuzi wasekhaya lemphefumulo ngingazi ukuthi lo muzi umi kanje, kodwa ngesikhathi ufika umbono ngabona kunomuzi la ngaphambili uNyazi bezulu engathi ngiguqile phambi komnyango emzini enkosi uNyazi bezulu ukhona la ngaphambili. Uma ngiguqile base khuluma izwi ngaphakathi kwasekuthiwa ngingene, ngangena. Inkosi uNyazi bezulu yayisikhipha ifoni yayo yayisithi icela ngiyibhekele inamba njengomuntu omdala uma isuke ecela ingane uthi icela umbhekele inamba la efonini. Wayesethi baba ucela ngimbhekele inamba la efonini yakhe ethile. Ngayibheka le namba kwasho ukuthi ngiyasaba ukucofa ifoni yenkosi. Kwakunalama ke qala akade ebanothi la eceleni ukwazi ukuyicofa ngothi. Ngathola loluthi nami ngayicofa ngaloluthi ifoni yenkosi ngoba ngisaba ukuyicofa ngomunwe ngoba ngizobe ngathi ngiyamkhomba baba. Ngayicofa ngaze ngayithola le namba wayesethi awu ngiyabonga mntanami inkosi ibusise. Mangimnika le namba wayesekhipha u100 rand. Wayesethi uyabonga ngalo 100 rand ukuthi ngimtholele le namba. Ngase ngithi baba ngiyasaba ukuthi nguwamukele lo 100 rand ngoba kuzobe ngathi baba ngiyamkhophisa ngibe ngiyingane yakhe kade ethume ingane yakhe. Wayesethi awu kulungile mntanami inkosi ibusise. Wayesehambe ekhishini wakhipha amapheke wayesenginika wona lamapheke wayesethi ke hamba kudle nalamapheke lawo. Ngase ngisaba ukuthi ke mangwanqaba futhi lamakheke kuzobe ngathi sengingaba yonke into kaBaba ake ngiwamukele lamakheke ngoba kuphi ingane yakhe ukuthi ihambe yonke. Ngawathatha lamakheke ngathi mangiphuma ngase ngibona ngapha ngaphesheya kunomuzi kunendlu enkulu ngapha yesonto engathi kwakhiwa indlu yesonto lapha khona imoto ngaphesheya. Le ndlu yesonto ngaphansi kwindawo yokupaka imoto ngaphezulu kwindawo yokusontela ngendlela enkulu ngakhona le. Kuthe mase ngiqala bese ngifika la ekhaya lemphefumulo ngabona ukuthi nanku lo muzi engangutshengiswa engilaleni ngoba ngangakaze ngifike phakathi kwamagceke ibonkosi. Amen. Saqala ke sakwazi ukuthi nabakithi kamthithala saletha imbuzi zokuhlambulula sahlambulula. Kuthe ngelinye ilanga sesihlambululile ngabona engathi sihamba nomshumane majiya uhamba uvusa imndeni leluthi nomhlaba ufika avule ithuna abese ethi akavuka amathambo nasehlukene abese ehlangana ngaleso sikhathi. Abese kuhanjwa futhi kiwa nekwelinye ithuna kufike kunyakaziswe kuvulwe lapho kuloluthuna bese ethi akahlangana amathambo aphinde ahlangana amathambo avuka asilandele sonke. Kuthe ngelinye ilanga zithonze izinke sengikhala phansi ngabona engathi kuthiwa ngakade nginikelele ukuthi uma ngiyamnikelela nje ukuthi ngimupha ukudla kwesabatha. Umama ke ubengakaze avele ekulaleni kwami kusukela nje ahambe emhlabeni.
wasekukhuluma izwi sengilele ebusuku lathi izwi ayikho wena into ezokulungela ngoba umama wakho waboshwa ngoba walala nomfowabo engazi. Ngavuka ekuseni ngafonela umshumayeli Majiya ngamchazela lesi sibonakaliso sami. Wayesengichazela umshumayeli ukuthi angize nezimbuzi ezimbili ngoba kwaze kwatholakala nengane yomfana khona lapho kulelo hlazo. Wayesethi umshumayeli Majiya ngize nezimbuzi ezimbili. Ngiyabonga ke ngoba kuthe kusenyokeni kuona lonyaka ngoNovember ngafike nganikela enkosini eyimbengeli nganikela ngathi baba ngikhulume eyimbengeli ngomnikelo u20 rand ngathi anginawo amandla ukuthi ngithole lezi zimbuzi ezimbili ukuba ngikwazi ukuyohlawulela umama ekhaya lemphefumulo. Sengicela amandla avele ekhaya ezulwini ngoba lento angilale nasebusuku ngiphethe kabi ukuthi mina ngilungelwa ilutho njengoba umama uboshiwe. Kuthe mase ngibuya enyokeni ngeviki elilandelayo kwangena u3200 kwi-account yami. Mangilandela ngiyathola ukuthi nguphiwa omunye nje usisi nami engisiza kubo emsebenzini. Wayesengipha lo 3200 ngase ngithi cha angisayeki lenkinga ngizoyilungisa ke manje. Ngase ngifika ngesabathe lidlule ngazokwazi ukuthi nginikelele umama ngimhlawulele kuleli cala leli ukuba walala nomfowabo kwaze kwatholakala ingane lapho. Ngiyambonga kakhulu Shembe uNyazi wezulu ukuthi ngikwazile ukuthi lelo cala ligezwe likhanjululwe. Engicela ukuthi ke uShembe uNyazi wezulu kona konke engikulungisa impilo yami kulunge. Amen. Siyabonga futhi sithethe lo mama. Ngiyakhetha uNyazi wezulu. Lo khulumayo uJawangu bani besakamthetho inkosi yakamthetho. Bekufole ubhuti wami safulethe imbuzi eziwu5 ngomhla ka25 November. Mekhuluma uthi ubona umndeni ugcwele esitimeleni. Esitimeleni wasengena unogada laba bakudala bayigqoke okhakhi. Behamba bethatha amathikithi. Bahambe bathatha kubantu kuthe sekusele yena esezokugcina sekusele umuntu oyedwa. Bacela ithikithi kuyena wathola ukuthi ithikithi akanalo. Wabheka ithikithi engathuli sephatheka. Waqhamuka umfana sekhaya nethikithi wafika wamnika. Sase siyasuka isitimela. Waseyaphinda futhi wasethi ubone inkosi phezulu ngathi sebridging. Mase ngicabanga ukuthi la ekhaya ime phezulu imemeza ithi kusukela namhlanje vuka la ukhona usukhululiwe. Uthi wasethi uma awunkosi yami cela ungikhumbulele nezingane zami. Waseyaphaphama. Inkosi ibusise nekuzwini. uNyazi wezulu okhulumayo noSipho wakamkhungo ovamemela endaweni yasebhomele ephosethini umkhokheli uMangcobo Gumbi. Manazaretha nginikelile ngingakalazi ekhaya ngikelela bonke abalele othuli lomhlaba lapho bekhona. Lapho baqhamuka begcwele amabhasi beya ekhaya. Lapho ngibabona besina bejabule kepha khona ababesendlini benendaweni eyithunzi. Lapho bamemezwa ubhuti wami wasemzini ngegama lakhe endaweni eyithunzi elimnyama ngendlela ethoye isigebengu ngayo. Wengamshiyi umfazi womuntu, wengamshiyi umuntu wayemgenca ilanga libalele. Ngiyamcela uNkulunkulu kaShembe aze amkhumbule lapho bekhona. Elinye engilibonile iphupho ngibone ngathi sikhona la ekhaya nabanye omama esabatha nabo othandweni. Ungathi siphethe amabhakede. Ukhona izwe lithele uma ngabe uyosebenza lapha kufanele uphathe ibhakede lakho lapho uzothela khona yonke into oyisebenza khona. Kungathi siwola amaphepha sihlabelela ihlabelelo esithi umthwali akazethuli ngisize ungethule. Sasisiphinda leso hlabelelo sihlabelela sithatha
uthi umuntu akaphathe ibhakede lakhe uma ngabe eya ekhaya lemphefumulo ukuze konke akufakayo afake ebhakedeni lakhe inkosi kusicela izwile. Cela abantu ungene endabeni. Usiphindile lo kwaManyomi okhulumayo ophondweni ngesigodi inkosi yami umkhwanazi uma wami umamthethwa umkhokheli uyegane kwaManyomi seshonileke. Ngikuthunyiwe phakathi kwaleli khaya ngithunywe imndeni emdala kakhulu ingivusile ngilele ebuhleni yanginyakazisa yathi vuka uyosinikelela thina singabasemandulo. Ngaphendula mina ngathi ngizofike ngithi ngizonikelela obani na. Bathe ufika uthi uzonikelela abantu basemandulo abangaziwa njengogogo bakho nabafowenu abadala kunawa babazi nobaba bakho. Ngingothunyeleka abantu basemandulo nabazali bama bahambe bengabazi ukuthi bawobani asebephambili kakhulu. Ngibonile ukuthi angisugibela ngiye entabeni yasenhlangakazi ngingakwenzanga lokhu kuthunywe ngoJulayi. Ingakho-ke ngilana ngiphethe imbuzi ngoba ngahamba nganyukela ngenhla ebuhleni ngiyuphethe 100 rand ngikhombisa ukuthi ngizwile. Namhlanje-ke ngiphethe imbuzi yabantu basemandulo. Usiphindile lo khulumayo inkosi ibusise elikuzwile. Sebuhleni Mama Nazareth. Igama lami ngobonisiwe kaNgwane ogane kwaGumede eMtobatoba kweSamkhanazi. Ngifikile lana kuJuni sizoya kuJulayi ngokukhethwa imndeni ukuthi ngizonikela la ekhaya. Bekade nginikele phambili nginikele imbuzi eyodwa. Kuthe ngoJuni kwasho ukuthi ufanele ngizijube ngidlile zo3. Kuthe makusenjalo ngabuyela ekhaya siyolindela uJulayi. Ngithe mangilele ekhaya ngabona sengathi lapha ngasempompini kunabantu abaningi abagqoke imnazaretha emhlophe ekhazimulayo nabo bayakhazimula. Kwathiwa bonke labantu balinde wena ukuthi ubagibeze kuleli hashi lakho abakubusise ngalo. Ngase ngithi mina ngilindani-ke ngisaya emhosheni ngiyosebenza kancane. Kuthe mangisehla emhosheni ngiyosebenza kancane wangathi ihlabathi engangiyosebenza kulona limhlophe kuyihlabathi zolwandle. Ngakuthola nje ngakutholayo obangigqamela kwaba isiqhalo esisilva. Bese ngikuphuka-ke ngibathatha-ke labantu ngikuthiwa ngizwa ebuhleni. Kuthe ensukwini bese kufika inkosi ekhaya. Ngibona isibona sesinye njalo. Yafika inkosi ekhaya ngiphethe imbuzi embili. Le mbuzi enye yakaGumede la ngigalele khona. Lena enye yasekhaya. Uma ngabe ngiqala ngeyakaGumede ngithi nginikelela abakaGumede athi baba inkosi kubusise. Mase nginikelela yasekhaya ngithi ngicela ukuthatha namacala asekhaya. Athi baba imbuzi oyikhokha ekhaya lemphefumulo ziwathethile amacala akini kuthodi imbuzi eyodwa. Kwasho ukuthi namhlanje njengoba ngikhona lana bangcwele ngithunywe abakaGumede ngisangile imbuzi eyodwa ngizoqala ukuthatha amacala abakaGumede ngowasemzini-ke manje. Kuthe senjalo bangcwele sengiphamisa imisebenzi kaShembe. Namhlanje ngicabanga ukuthi phambili bengibona ngiyintethelelo. Namhlanje ngumama ngiphelele yiyo imisebenzi ala ekhaya. Bafikile-ke bathi lungisani izinto niyajayo ukushada ngoba ngokushada kwesilungu sishade ngo-2013. Besizama-ke ukuthi siphelele sonke lesi sikhathi kungenzeki. Kuze kube kufike isikhathi ukuthi uNkulunkulu angivulela amehlo ukuthi ngiqale indlela yekhaya lemphefumulo. Bafika bazokhuluma bathi lungisani nithabe nizoshada umshado omuhle oyindumezulu. Ngenzele-ke kube njalo bangcwele ube muhle umshado namanje abawuvali abantu ngisho naweza wethu nakuphi ethempelini abawuvali umlomo ngendlela umshado kade uyindumezulu ngayo. Kungena ngisho ukukhwehlela kwezimoto noma iy'ngozi ey'khona bekuhamba kahle yonke into ismooth. Ushembe uNkulunkulu kuyabona. Ingwevu eyangicatulisa ukuhamba kwala eNazaretha ithi ngolunye usuku inkosi ilanga lokukhanya emzini omkhulu wasePhakameni yake yabuza amadoda ikhomba iziqu zeyihlahla lokubona lezi
esincike uJameli uthi wathi abantu abami ngicela ukubuza ukuthi lezi zihlahla yikhulupaliswa yini nina nondile phuma la ngasikothe wabatshela wathi abantu abami lezi zihlahla zithatha konke ukudla okukhulunywa lapha ethembelini thina boshembe sesithumela umshumayeli ukuthi akhuluma sithumela umfundisi akhuluma ukhulume thina wonke lamagama akhulunywayo awukudla kodwa wangena endlebeni zena wela phansi izihlahla bese ziwamunca ngeenqabo zawo ngempande ingakho ikhuluphela ngibotshwa ukuthi into ekhulunywa eparadise niyixoshe niyilonde nihambe nayo utshala emakhaya ukuze niphile mayibonge Nkosi nami-ke ngiyanxusa uNkulunkulu wasekuhleni kafushane nje njengoba ngibona namakhosi aleli bandla nalithi eNazaretha nabefundisi ngicela nje ngiquphuna kancane bese ngigedela indaba ezitha abingelele bese umfundisi wenkosi asiphethela umsebenzi kaNkulunkulu bakhonza abahle basezulwini ngiyazi abanye abantu abaqalayo ukufika kulo muzi kuba khona indidi ukuthi yakenzeka lapho lento ukuthi kukhona abagcotshwa abangaphezu kwethu kodwa inkonzo inikezwa abantu sifike enkosini yamaNazaretha uNyazi bezulu eNazaretha Nyazi bezulu sobika uloko wavula umbuzo wakho lapha ngo-2017 ufika abantu inkosi abayimbathile ngomhlophe nababhathile ngomhlophe benza izinto esingazazi baqhuba imbuzi baphethe isimayo isithi inkosi yamaNazaretha bayazi obaba uNyazi bezulu alilile ukuthi uqede ukukhuluma uthi ukhuluma liwela ngaphezu kwakho lithi wemajinja bese ngithini nina ngiyavuma phambi kwaNkulunkulu saqamba amanzi sakhuluma into esingayenzi ngoba sasuke sinovalo sibathethisa abantu hayi kudla msana kuhleni imbondiso kuhleni imbuzi ifuna kuhleni sibathethise bathi abantu hayi sithunywe imindeni yethu ithi asizela ekhaya lemphefumulo saye salithatha lolu daba nomshomane simamanzi walukela uNkulunkulu uthi ubaba nenze njani baba sazama umbathise baba sibanxuse sithi uthi hayi abathethisa abantu nabo bathethisa abantu nina nasilutho ngalomuzi ithina boshembe saziyo lo muzi saswakheleni ukuze libazi lo muzi anyeke le ndaba yokujaba ukushumayela dedelana abantu bafike bayikhulumela ngoba abantu bathunywa ithina evusa imindeni yabo ekufeni okujulile ukuthi abatshele iy'ngane zabo ukuthi kungani bengadlulanga ethuneni dedelana abantu bayikhulumela iy'mbuzi lezo nibatshele mase sekuzobika usizi labantu ngesikhathi abantu bezobika usizi ntambama nibatshele bayifaka ngaphakathi iy'mbuzi ngoba imindeni thina boshembe suke sesiyingenisile ngesikhathi iy'ngane ngile emasangweni zingene ngaphakathi babike bese niyithatha lezi mbuzi nibatshele ukuthi abazise ebuhleni lapho ebuhleni bangengekho waziwalinganisa egoli kwathi mangekho kumbe ngisegoli ukhona umshumane wendlovu welathi noyinika yena isibusiso kushiye umshumane wendlovu mayibonge Nkosi amen usethi-ke sesohlangana eKhenani nginikeze ibhuku elikhulu elizoba ney'miso nemiyalo ney'nkambiso nemithetho yalapho ekhaya lemphefumulo likhona kuhlala lapho elibhuku amen siyasichaza abantu basebezolanda imindeni yabo eminye imiyalo yayo yiyo lesi siphuthuko sigcinise siyikhulumile eparadisi esayinikezwa uNyazi bezulu ngalo muzi amen isimayo lesi enikhala ngazo eshushembe la mhlawumbe sasiwu-30 20 noma 100 bese kuba ney'nsizwa ezimbili ezayihlala ngale esasiyinikeza imali njalo ngamasabatha ngoba phela nomuzi kade ufana nethempeli langakithi nelangakini njengoba ithempeli langakini uyalona ngesabatha nathi bekunjalo siza ngamasabatha lo muzi nje kuyihlane ungahlali imoto kwathi masakakhiwa lo muzi sasisaphuthuma sakha le ndle ngale ngemuva sabeka inhlathi uthe uthu sishintshaneke sonke kwesikhathi ngise nami ngizolala khona kwesikhathi kuze umshumayeli kwesikhathi kube inhlathisulu bese sibaphothukana ukuthengana izinto bedle itolo ithi inkosi yekani ukuthumela labafana labahlala kula muzi ukuthi abadle itolo bathengelele amabhodwe esizulu amakhulu nibathengele amafriji nibathengele amakhabethe bahlale bapheke labafana ngoba abadli bodwa badla nalezi inkumbi zabantu bemndeni esiyikuthathu naboshembe siyifaka la ngoba imindeni yabo ingakayilandi uyazi saqale ukuthi umntathenga amabhodwe amakhulu uzophelela wani saphunyaka phela abakhulu uNkulunkulu namhlanje amabhodwe angale ngolumuza ngale awuthenga phekayo njalo usuku pheka phakathi nensuku mhlawumbe pheka 9 ngamasabatha phela 10 12
wathi ushembe banganamba abantu uma ke lokudla nibanikeze bakuphele uma nibonise kukuningi labo bantu abasebenzayo la enibabona ukuthi basebenza ngokukhandla nibone baphi bayogqozela ingane baphalishe ekhaya uma seninika nikulethe wayishayisho wathi nikulethe la kimi amen mayibonge Nkosi amen njoba kuyo Kenani sobe sithutha ngemoto njoba fika lokho sobe sithutha ngemoto sikhambisa uNkulunkulu uyobona imphefumulo abazali bethu mayibonge Nkosi amen benyake endabeni ukuthi bangadumala abantu ukuthi asikwazi lo siloke sazana lapho kuhamba nathi asikwazi lo siyaqala nathi ngoba lo muzi usididile wathina bese ithempeli lethu akuselo ithempeli lethu lutho uNyazi eKhenani webashumaye abona umuzi weselethe lo muzi umuzi omhlaba wonke amen angikho umuntu okuyiselethe la ngoba sazi ngizothi maniphambana nabona bashuma besithungeze iselethe la undaba ezithandobelana nje uzothi mayixabana nenkosi yasemaqadini bese tungezi kwa ungezezwe la uthi ushemba kuwona weselethe lo muzi umuzi omhlaba wonke mayibonge Nkosi amen bakhonza abahle basezulwini kunezinto uNkulunkulu ayiveza kancane kancane singazi lutho sizitho lokwana zabafana kodwa kuningi esisihlezile ngalo muzi ushembe esiqwaqwade sifundisa ukuthi nina njoba nithi ngamaNazaretha anona amakholwa nina nisikhonzi nikhonzela ngapha njoba sesihamba sodwa manje soshayisa uNkulunkulu leyifuba ajabulela umuntu ukuthi uNkulunkulu uyangithuma manje umuntu bakuyangithuma jabulela lo jabulela ukufa njengoba sesihamba thina soshayisa uNkulunkulu ngeyifuba sishiya okhokho bethu abahamba bengena uLucifer mawungena uLucifer wenza yonke into yasihokwe sizalwa amadoda ahamba emhlabeni bantwana benkosi bakhonza abahle basezulwini sizalwa abantu basemandulo owayecasulwa nje into encane angene umona wokuthi inkomo zikaSimamane emadleleni zidlule zakhe ngeyodwa akuguquke inhliziyo umuntu angene uLucifer abese wena imfula ayelapha uSthendwa athi uSthendwa hayi ufuna mawufuna ukumdlula uMajiya ngeenkomo emadleleni uyakudlalisela uMajiya unezinto zakhe azenza wosa nangokunikeze zakhe isuka indoda ihlambulukile ingenisa ukufa emzini kayise athi lo muntu ucela ungifunele umbungu wengane kodwa kube igazi lakho iqala indoda igadle umuntu wazana lapha egcekeni ikhupha umuntu wazana ukuzisa ithatha namahlwile nalembungu iyokhupha ibuye izophela umuzi ifaka abafana sizala amadoda abafaka abafana ukhona umuntu othi mayolanda abafana le kamhlaba lingane abuze ukuthi baphile ngani sizala amadoda njalo saphenduka sabona uNkulunkulu sakhohlwa ibona bavuka emathuneni nezidumbu zabo beza kithi naloko kufa babona sesigijima kakhulu sesiyomthinta uNkulunkulu ngezandla bathi awulengane ngesayithini isinamathela uNkulunkulu ngcono siyiphendule umqondo siyiluthe ingamboni uNkulunkulu bangakanani abantu abaphulula uNkulunkulu namhlanje baxeyuka njengendlwane kuma-TV ngoba bahamba bodwa bona bafuna ukubamba uNkulunkulu ngezandla nansi into efanele siyikhumbule ikhonza ezinhle zasezulwini amen nansi into efanele siyikhumbule bakhonza abahle basezulwini ungenza kahle phambi kwamvenqanga uNyazi wezulu wenza kahle konke akuthatha uNkulunkulu akuhlwitha athi wami no atshela uyihlo omkhulu behlele ey'swini zey'mpethu ey'swini zey'malasi namathalaga ney'ncanga zasendulo ngikhuluma ngabantu abafa emandulo nabo ndaba ezinto abayazi bahlele ey'hlaleni zoyise nje ziyashisa lezi y'hlalo zoyise ngoba okhokho babo basemandulo abanye bafa bahlulwa kwathiwa ngicela mane ihlula lenkosi yasemachuleni ithatha ukepesi layo ngifuna kusho eyakamaji ithi ngifuna ukolifaka esigodlweni sami ngithwale ngalo basahleli khona namanje ingepesi zabo lapha ekhaya kodwa kwenziwa umcimbi kuthiwa sikhumbula ukhokho simenzele siyamkhuphula senza isihlangu sakho kusho umuntu kodwa osabhajwe esigodlweni sonkosi akamajiya uqiyiwe wenziwe yonke ngokuhluliwe umuntu uma ehlulile wenza noma yini phezu kwakho labo bantu abapheli abasemandulo ithi inkosi yamaNazaretha uNyazi wezulu bantu bami thina sizile kunina thina sizofuna okhokho bethu yingakho waze waqamba umthandazo othi mdedela angene nangu uzulu simkhonze uJehova
wayesho okhokho bethu kodwa babona ngamehlo okhokho bethu bambatha inyama yethu thina siyabashiya ngemuva masenza siyawalazisa sikha sogcina eswini kokhokho bobaba bethu sishiya ingane zayizolo labo okhokho abadliwa amamalasi bathundwa bathwetshulwa bona bakhushulwane nenhlabathini phela ukhuphula umuntu enhlabathini lokho bathi ukuyiswa kwaba kuthiwa ngolimi labantu siyamkhuphula usibanibani aphume emanzini aphume emhlabathini phansi emanzini umuntu ithi inkosi yamaNazaretha umuntu mayefa uthi ngilindi ashone phansi emanzini kube sekufika isikhathi sokuthi bamkhuphule umuntu lokho bathi ukuyisa ngaphambi kokuthi akhushule umuntu kwenziwa ihlambu lakhe agezwe uhamba kwakhe kwasemhlabeni uthuli lasemhlabeni ney'thixo zakhe ezazingaziwa umndeni namhlanje ihlamba lisekho sekuyawalazisa uShembe wabona ayikho lento ehlike ezulwini lapho kwezemhlabeni abantu abami sekuzolungisela mina wafika uNkulunkulu wasilungisela samshiya sahamba sayomajiya izangoma nenyama bafike bathi bona siya-eda lapho sifaka ukhambo oluhlaza nomhlalo nayo yonke into bayingcolisa into kaNkulunkulu wabona uNkulunkulu uthi ingane zami ziyangilandela kodwa zizazodwa zize namavundululo wayesesakhela ikhala emphefumulo amen wayesethi la ekhala emphefumulo siphelile isikhathi sokuthi uMajiya uzofika la athi wenhlansuthi ngizokungenisela abantu bakini esho uMajiya kade mbathi nomakolo wakhe izolo avuke kusasa aqoshe uMnazaretha onomuntu omnyama athi sifuna uShembe sokuthi labantu ozobangenisa bakubo hayi bazobathatha ngaphandle kwecele uthathwe ngaphandle kwecele uyabazi laba bantu njengoba sekugcwele imoya kaLucifer manje egcwele umhlaba wonke uLucifer phela ulwasana noShembe walwa naye emandulo walwa esefika ehlini wathi wafundisa abantu ukulunga abayisihlanu nathi sifundisa abantu ububi ugcwele nangaphakathi kwethu ngibene emhlophe sibagugushile sibafihlile nje uLucifer sifihle ngaphandle uLucifer nawe uyazi ukuthi uShembe ufundisa abantu ngobuhlakani bokuthi buthani imndeni buthani izizukulwane zemndeni nihlambulule nifa emakhaya ziphenduka amathonga ziye kwamadlozi ngoba idlozi nethonga into ehlukene kusho uNyazi labo bantu ababedla kovele bengena ngenkani nezikhwama zabo uShembe ufuna bathunge kwabo bese behlanjuluka uzomhlambulula njani umuntu ephethe isikhwama sokubulala nesayo yonke into uzomthula kanjani ingakho uShembe sakhela ikhala emphefumulo la ekhala emphefumulo uShembe wabethula kokwethu abashumayeza amakitazi abanenkani babephuli phela babe ney'nhliziyo zokuthi nakubakhulu kunzima ukulahla ikhwabo namhlanje umuntu hambe ubone lombani ukuthi hayi lo muntu lo unonkulunkulu uyasifaka ezweni bangabanani abantu ababeshumayela sifika sizingane sizithohlomane ababeshumayela ukuthi ngangena izulu namhlanje lodwa bafele emahlathini bafelelele emahlathini babexoshwa yinkulunkulu umthwala azethule ngisize umsizo wami mhlawumbe lashwayo ngasinda mina ngokongangani kusho indoda eyayicupha umolokazana lapha ekhaya ibabulala yafuthi yaboshwe ezulwini lomndeni phela izulu lokuqala lomndeni kusho nami uyazi wezulu ngiyangikucela u-amen kodwa sibakhuthaza abantu ukuthi u-amen isikakhulumani la nisuke niveza bona niyabaveza ababona uNyazi wezulu ukuthi wakungenile umndeni wasamani ikhona ingane yabo hhayi ukuyiqoqa hayi indoda ekabalazi kanti wakhona funa ukabalazi ukhuluma uyancenca uNkulunkulu ingaphethe uShembe nina madoda nina abantu la eNazaretha bango leli gama lethu makoti sesiyadliswa ngoba phela sekuyidliswa sisadliswa thina singomolokazana bashembe sonke sihlala uShembe ingakho ubona umjumayo ugoqa inyawo uMva usekodamile sokumbili ugoqa inyawo thina sihlangile nabashembe amen singomakoti abashembe leli gama lethu makoti ngiyabonga ngozi sengihlaziya nje abantu usiyokeka amasithanga lithi umakoti amabhuna ecindezela idlepishona efika leliza amadashi ayithatha okhokho bethu ngesikhathi sekuleyo okhokho bethu ey'mpilo zasemandulo bese thatha okhokho bethu uthatha abantu abasinika abaphelele abakholisiwe izimo ezisenkulu bathunjwe igama lethu lethunjwa lezo okhokho bethu bese befaka amaduku amhlophe kwathiwa iy'nwele zomuntu omnyama ezasesogweni zibe kunali iqathalele ukudla kwabo babethatha benziwe okhishini baphekele zona lezigebengu ezabantu nezifo wasethiwa kuthatha imbanga mhlophe bambathiswa amakhanda uqhamuka kwamaduku iduna lingafakwa unkosikazi lakha wayethunga isikolo
athunge ekhanda njengoba ushembe ubuyisela abantu emthethweni nasemasisweni edalweni emasisweni omolwazana nomama sebaphelele babebonakala ngenhloko ekhanda bethunge iqolo uthi ushembe leli gama lithi makoti lisuselwa esibhunini mahotien mahotien enzitiye ngokushesha makoti mahotien wakushiwo okhokho bethu ngoba befaka lezi zinto mahotien befuna itiye uyasebenza kabi wasamanabyeni wenza yonke into bafuna itiye kade beqedboucindeza umuntu omnyama sebehleli phansi bafuna itiye bese bethi sheshisitie kwasekuthatha ngokuthi kwasekugcina igama lasethiwa omakoti mahotien yathathwa le nto yazokuthathwa la uthina manje sesithi thina omakoti angisho ukuthi kubi ngoba phela sesakha amathawo kodwa ushemba yikona emasisweni yitho esiphilayo ekhona sifundisa ingane zethu izinto ezayibhidwa kulelizwe kaMthaniya ukuze ingane zethu wayifundile ziqoshe ziyihlekise ziyibusele emuva mayibonkosi kwakuthiwa umoya wazana mayesalothothumbe lokwazi mayeseganile kuthiwa umoya wazana kusho kwababethu besho kumakoti bethu mayesekhulile esemdala esenendodana egane besethi unkosikazi kuyahlekisa namhlanje kusukuma njeya umfana wakhe engakagana bese ngisho umakoti wami ekhona ungayigcini unkosikazi ungabe sebayini ubaba ubulawake umthetho ngoba leyo nto iba sinengiso ezulwini lomndeni ngoba umndeni wazi ukuthi inkolo ugcina umthetho ngaleyo nkosi ziningi izinto abasixuba ngazo beyiphenduze sixabane nomthetho umthetho ohleli lapha ethongweni lithonga likamvenqange okhokho bethu manje-ke ngiyathuka lezi zokade ikhuluma sengathi ngaphiwa uqhawe ungamsagijimi umuntu yokwenza inhlambulo kwabakho ingane encane ngoba usumnikelelilwa kwabo ungagijimi wenze inhlambulo ubabakhuza aphambane nomndeni wabo baxabane nabaxabana ubani omshushayo ukuthathaphi lokhu ekabane likaba nabo abafa emandulo bebangazona lezikwabo bagcina sebexabene becathaniswa yabo bokuqala abafa banganakwa bafele empini bajoyi bamnidwa izingulube amamalasi izilwane namhlanje sekele kuthiwa khona inyoka yedlozi unkulunkulu akazadala abantu uma bekuyabakulo izinto kazayo imikhuba yabantu ababedangile bekhumbula imphefumulo yabantu beyihlanganise namafutha eyilwane ushembe layikhale imphefumulo uzogeza yonke leyo nsile njalo abantu baqhamuke bengamathongo abantu baqhamuke beyizindiyozi phakathi kwethu abantu baqhamuke bakhulume mayibonkosi hayi bakhuphuke phakathi kwemizimba yethu ma bekhuphuka phakathi kwemizimba yethu abadlulile thule shodaniyaziwezulu umuntu nowesahonga ngohoza beseyakhuluma angakadluli ethuleni ingakho ekuye ekhuluma ezweni uthi ushembe masebedlulile abantu behlele ezulwini lomndeni behlele nomvenqange bezabeke bona bezina ngamaphupho ngoyiphatha kahle indlela kuyo uzuJehova angacuna ukuza kuwe nephupho bese beza ngamaphupho naleyibonakaliso hhayi-ke la ekhanda lemphefumulo bahluka bakhuluma ngamaphupho leli bandla lasezulwini leli labanjwa unkulunkulu ethumela unkosikazi bazokwazi abavangeli obangengane wakuphi unkosikazi wathumayo uthi watshela inkosi inyanga izulu ukuthi uyalenga umuzi bezulu akahamba ubamba ezulu lasemaqadini wafika ngephupho uNazaretha ukuze kulondele ka-Israyeli ufika umsindisi unkulunkulu wakhuluma noyise wakhe umsindisi wathi ngiyakuthuma ngephupho hamba ubaleke eBhethlehem ngoba uzovela inkosi enonya shembe ubalile lapha ngoyiphatha kahle indlela kuze uJehova angacuna ukuza kuwe nephupho uNyazi bezulu makuyizi zikhumbuzo uthi mayesebusise vale inkonzo uthi unkulunkulu wakhokho bethu ekade ngasipha amaphupho amahle mayibonkosi yini manje unkulunkulu mayesefuna ukukhuluma nathi singavumi lapho ekhale imphefumulo ukhuluma ngamaphupho kodwa umuntu uyakwazi ukusuka awele imfula yokuphushelwa umajiya aqala zelo umajiya zela abasethi ngibona ukhokho wakho uyafuna ukukhuluma naye yini wathi wakhulume nokhokho bethu wangashuka bafuna ukukhuluma nokwakho izwi kababangakazi elakhoka ngazi mina imoya kaLucifer esihluphayo ushembe uzogeza-ke imindeni yethu lapho ekhanda lemphefumulo bakhonza bakhe basezulwini ngiyathokoza ngangibona odaba ezitha ngoba ngesonto elandulele lihlule kade khuluma kodaba ezitha
abantu bayangicanga mina bayashesha ukukhohlwa sibocela ikanike yonke into la eNazaretha yanikelela unikele ukuthi Nkosi ngicela ungabe ukuyibamba inkulumo ekhulunywayo wa ngifuna ukuyitshala emndenini ngiyakhumbula mama lo sonke edlule ilandelayo ukhuluma insizwa edlule ithi bonondaba ezinto abasebenza lapha ngaphandle bethuluka bemanzi uthi iyasuka inkazi uthatha abantu abathi hawu niyasebenza kanjani ukuthi basekusuma omunye ondaba ezinto wathi hayi kungasini ba ushebe lo muzi wehlisele emhlabeni lelizwe lamaqala ukuthi nathi nabahambe kahle emndenini bongonanga abehle bazosebenza basebenzele imndeni yabo noyise emkhulu babo ababadalayo ngoba umuntu akahlali yedwa ezulwini ashiya umndeni emuva ngisho wenza kahle kaNkulunkulu umfundisi uMva umshumayeli uhambe kahle kaNkulunkulu kodwa umndeni wakho lo sengemuva uyokuthatha ushemba afake ezulwini la kodwa uzuhlala ukhululeke umndeni ubuka ngaphandle ungathi emhlabeni umuntu la engena khona eqala khona uqala zabantu bakhona balila bakhona balala kuphula emnyango bakhona bakithi abantu badonsela bafana ngaphakathi la emhlabeni kangakanani-ke ekufeni ngaphesha kwethu uthi ithi le nsizwa ekhuluma amakhosi athi ningasilekeleli futhi asifuna umuntu ozosebenza sizojuluka phakathi kwethu khona abaphuma ezulwini bacele uNkulunkulu ukuthi Inkosi ingane zethu azikabezwa ayinandlebe lezi eziphila ezinye bathi ngumhlo sicela ukuyisebenzela thina ingakho sesithi uNkulunkulu wasekheni ayisithume asisebenze asiye wasebenza ngoba uNkulunkulu uzothatha lelithonga lakhe lelidlozi lakhe elahamba emhlabeni elazala emhlabeni lazelaho lakaze kwenza ukulunga laliqotha nje bese kuthi sekulungile khona imndeni la kuthi khala manje asekulungile umndeni usuka kile lapha bese kuthi abathi ngizokhala umndeni ophila ngokuphela abantu kumdlalo kubo baze baqophe nje induku bathi ngibukela bangaka kumdlalo kubo labo bantu ushemba baye ezulwini lomndeni umndeni futhi bawukhiphe ezulwini lo wahamba kahle emandulo uhlambulukile bawukhiphe ezulwini uphumele ngaphandle ngamacala awo bese kuthi abantu ababehambe belungile bese bekhishwe emndenini bakhishwe ngami mina engenze ububi ushemba uhamba nathi emhlabeni bayajabula kanye naye kodwa uthi sizophithana ngaphesha kwethu uthi uzama ukuncenga thina esiphilayo ukuthi hayi wona wami ngithula ogogoyini sithina ushembayo yakayidlalela ayikho futhi ushemba usenza ukhanda imthandazo lesi ihlabelelayo sithi hayi yaphetha imthandazo ufake yethu namhlanje singani alihlabele ihlabelele lezo zesikhipe thina sasalanga lokama siphuma amabandlelo kwabo bethu noma bethu lawa kuhlethelela khona kuthiwa iJerusalem umbuzo okhanyayo kodwa kungakhanye iJerusalem akushayana ngamabhomu asuluma namalapha namajuda ngimile ngaphesheya kwethuna ngimile eJordani abanye bayawela iJordani angiyazi uyazi okhokho bami kodwa babhajwe emathuneni abawelile ngaphesheya kwethuna ushembe uzubhala ihlabelelo thina siyifuni leza kanti siwumthandazo zivusa umuntu ethuneni mayibonge Nkosi luthunyazi lwezulu uthi uMva Mdluli enyangeni embili edlule ngiyalungisa emsebenzini ekhaya ngikhuluma lokho ngoba angifuni isale ngoba kunomsebenzi phakathi wonyazi lwezulu elisiphewa mayibonge Nkosi mayibonge Nkosi ithi uthi uMva Mdluli isikhathi oku 8:10 ngithi ngidukisa imoto ngoba ngithi ngiyayifudumeza abantwana bafudumezela ukudla vele phela sithatha ikafini zayizona masiye emsebenzini nami ngiyabangifudumezela abantwana ungena uqini ngithi mhlawumbe abantu abahlezi befuna ukwazi ngekhaya lemphefumulo kwesinye isikhathi ngixolele abantwana benkosi ngimuze isikhathi ngikhathale kwesikhathi ngilale ngibambe ukubona libambe bathi ngiyambika uNkulunkulu bathi ulibambe ungayibambe private ulibambe umkhamuzi uyayeka apha umuntu usho uNyazi ithi ngiyozama ukuyikhava mina usamakosi abantu bakhona nangothwele uthi baba isuke ibhaliwe nami ngithi uthi ubona baba ungayibambi private usho uNyazi engaphela ngoba ngithi ngifuna uqasha kahle ngithi ngifuna uqeda unembeza mina wangibopha faka umuntu unembeza ushe uthi-ke uMdluli Mdluli ngithi ngubani baba uthi uMdluli ngawuthi uMdluli nje ngoba basezweni Mdluli ngithini baba yinkosi ngijama umsebenzi uthi manje ngaphambi kwababa la ngithi phambi kwenza ngamemeza baba ngiyamuza yebo mfana athi lalela kuthiwa usiyasithuma uthi ngicela nisiyele ebuhleni ningele ebuhleni madama
niphathe usimende, niphathe inhlabathi, niphathe umndeni. Kuyasetshenzwa kufuna nisebenze ngize ngibuye kulolu hambo ngihamba ngizokwenza umhlaba. Baba Nkosi yamakhosi siyabonga baba isibusiso khona. Siyabuya sijula abantu ngamasonto. Uthi bathathe ingane yabantu ngesonto likhuphuke. Uthi bathathe ingane yabantu ngesonto likhuphuke nosebenza ekhaya. Abanye baqhubeka nokusebenza lapho ngoba kuyasetshenzwa lemphefumulo. Amen. Ngiyadlulisa udaba abantu abankulunkulu bavora khona. Mabe yakhona masebebuya sengaphethe. Masebebuya kunomfanyana la ohlala ngokugula. Lo mfana owakwaNsibongo wakwaNdebele uhlala ngokugula. Siyambuza uyeza nabantu bonke bazosebenza hayi manje ngulokho. Sesiyambuza mfana baba uyazisho kubo. Uhlala abantu njalo yosebenza uhlala lomakhaya lobhuti. Oh yini phakathi ngazi. Njalo mfana uhlala ngokugula bese ewa bese khuluma ikhehle. Sibathe izizana uNkulunkulu ayivumanga lekezayo. Namadimoni asiwazi ukuhlukanisa amadimoni nani. Abantu babekhuluma phezu komuntu uNkulunkulu akavumi. Ngikhuluma lekekela ngani nabo alona idimoni ngukhokho wakhe mina wesizwana soqala. Ngahamba emhlabeni. Ngenzeka nakuwe khona kodwa ukuthi akuvelile wena. Ingakho ethi uNkulunkulu thina singabhwanga indlebe, singabhwanga ukuthi sivulelwe. Asiye kulobe sibahlaba nabantu abazoyivulelwa uNkulunkulu. Uthanda kaNkulunkulu ukuthi uvuke umndeni uzokhuluma kwena. Uvumbe mfula uzokhuluma kwena. Wena ungazange uphiwe leyo nhlaka. Musukunyaza, musukungxeka. Vula indlela ulale uthayithini indlela. Mayethi umajiya ukhokho wami wayethatha. Uthi angiyele ekhaya lemphefumulo ngimkhwele imbuzi. Inganamzali phakathi umndeni nabathatha. Ngizolinde bakhuluma kwakini. Ngithatha ibakha nesifayeni ngiletha kuNkulunkulu. Mayibonge Nkosi. Angilindi ukuthi abantu bakiboze bakhulume. Asizophiwa sonke, sitalanga sonke ngokufana. Imphefumulo lemzimba yethu ayifani. Khona abantu abaphiwe ngebasiguqile basikhuluma asebebonile uNyazi la eyadini. Baphiwe ngakwenze lutho. Hayi abakhandiyo umajiye. Lawo bantu bagadeke abantu babona ushembo ngekho. Uthi-ke baba uthatha abantu bahambise. Mase sibathethela behamba ungakafiki lesikhathi umfana usekhuluma ikhehle lineikhehle mina ngukhokho wesizwana soqala. Pho ufunani bezombana okusemncane lombana. Namadimoni akamanje asifuni nje nale. Wathi ushebele nofuna ayibona singamabu hayi ngokhuphuke umuntu. Awudlanga wethu ngempela ngilanga thina. Udukwa manje. Okalesise kahle. Ngoba ngibeka uNkulunkulu ngibeka ngokwedlala ngibeka. Masokhathela ushele. Ngiphiwe ithuba ngizokhuluma manje. Kuthiwani ke nto mdala ngimina kana ngaguqa. Kuthiwani? Uthi cha mina ngizange ngasono mina. Ukhokho mina ngukhokho wesizulwane soqala. Sa mina ngama ngenazi sono kodwa mina ngazalwa ngisishosha. Ngithi uNkulunkulu abadala bathi uhlezi usho uNkulunkulu wamdala umuntu kansa ayidala ikansa abantu. Sike siwuzwe. Baxabeka umntwana wasizwa kanjani. Wathi sike siwuzwe ukuthi ushemba ayidala ikansa abantu. Akamdala umuntu ongaphelele. Uthi mina ngafika emhlabeni mina ngaphelele. Kanjani kwenzeka kanjani? Uthi ubaba wami ongizalayo ukhuluma ukhokho dala. Ubaba wami ongizalayo wathatha ijozi wagwaza umfowabo emgogodleni wamcifela abantu waze wafa emgogodleni. Kanti mina ngizokhaleni lamama. Sasuka isiqalekiso sababa sahlala kimi ngozane ngazalwa sengibhoma nyoma ngahambisa kwesilwane. Ukhuluma nje lo mfana ulele phansi uhambise kodwa uyazihambela kodwa uyazihambela simpilo konke wayesela phansi wayesihambise okweshoko lolo finqana edluhlabathi. Wathi ngazala ingane iminyaka yami yamfishana kakhulu emhlabeni ngahamba emhlabeni. Ngoba ngangelutho. Ngithi mina uzange ube nasono nje. Ungena kanjani esiqondiso sithi? Uthi cha angena umuntu ongaphelele ezulwini. Mina ngaqala uNkulunkulu. Futhi mina ngizange ngenze lutho lubi. Ayibo, lenda ngiyiphambanisa. Ngiyiphambanisa lenda ngixolele abakhulu zabantu. Leli keke lithi ukhokho, lithi lona lutho kuNkulunkulu. Lahamba emhlabeni, leli lithi ukhokho, eliqala ukukhuluma phezulu kombani. Lithi angibonanga lutho emhlabeni. Pho ufuna leka lemphefumulo. Uthi phela nabaphuma ezulwini bayeza bezonceka ingane ukuthi azize
ekhaya lemphefumulo ukuze imndeni le eboshiwe ikwazi ukugezwa ithethelwe amacala ingene ushemba igeze kulompula mina-ke ngizela ngoba ngiqhuba lombala uthi mina ngiqhuba lombala sesayikhumbula mama uthi ngiqhuba lombala lo mbala wacelwa yimina enkosini uNyazi wezulu ngimcelela ngoba umfowabo omdala owachitheka kumina uqotha yonke into uyalimaza wenza yonke into unamandla wenze ubi uvimba yonke into kanti abantu bakithi bona mina ngibonanga mina ngangile umuntu mina kodwa abantu esezithe emndenini awusaram lesi isitenga lesi sithuba uthi ngangumuntu onjalo uyaziwe ekhaya uthi ngangoni mina wathi makhulu into obonakala bethi sekendesi isitenga uthi ngadlula emhlabeni ngangena izulu lashela kodwa ushembe umkhulu lithi angizi ngiloshushuzela lompapa sekudluliswana sesijuta abantu bayehleli mabebuya ehleli sebezothatha isibusiso ngoba baphuma nemndeni bayosebenza ehleli leyo ngeze ekhaya lemphefumulo empilweni bazokhetha sebebuya sebephiwa isimali masebephiwa isimali useyawa khona ubani awusithe hayi kahleli mina esenamadimoni hawu unkulunkulu ayivumele bese kukhuluma ikhetha ikhetha cha asona amadimoni kodwa sesifana nawo kade safa thina sihle ngaphandle kwezulu safa kabuhlungu senza imkhuba sesifana namadimoni uthi mina ngizizulwane seyishumi kulo mbala ukhokho wesizulwane seyishumi hawu kade khuluma ukhokho wabathi ayingane encane leyo iyona yasiza sebele lombala umbala ulungile uyenayo lesempopha indawo pho ufunani umbala uthi njengoba kade nimdeleli umbala njakahleni ngengayibiki enkosini uNyazi wezulu ukhuluma yena uyena lo ofinqanayo bayikhuluma uyafinqana uthi mina ngazalwa ngiyisishosha obaba bami bona kakhulu ngithwele amacala nami ngasengifa ngangena nakubantu abanjalo wawungena ezulwini isishosha ubaba wami wabulala umfowabo mfaka umkhondo la yena kwasicala lathola yimina ngisokwalela mama ngazalwa ngiyisishosha nami ngihleli nawo uthi kodwa njengoba nimdeleli umbala mdala nawo sebenza uthi ngivele ngayicelela uNyazi wezulu wathi inkosi umbala ngizimbele ekhaya lemphefumulo nami ngizocela uthi-ke ukhuluma ngoleli phansi wathi ngifuna umtshengisa uNyazi sangikhuluma lezi njalo wayesevuka lombala wayesevuka amadolo wayesisongizandla kanje wathi uNyazi bengikhuluma nalo libambeleli nalo lihleka lihehe kombala sibona wathi hehe ndebele wathi sizakule ukusukumisa wena njengoba zalishosha wathi thatha umbala wakho ubele ekhaya lemphefumulo ufike lapha ekhaya lemphefumulo utshela abashumayo abahlabele ihlabele lesini obaba wethu ngoba ngithole ikala kayisho uthi ngokusuke ngisukumisa ebushembe wenza isimanga sathi sahleka nasathuka nje yinde nje wasethi ngicela ngihlabele leso hlabele wasekubuyela phansi futhi kanti sitshengisa ukuthi ushembe ekhuluma nawe oyigomzana kanje wayesekela phansi waloko finqane sabizi izahlabele sikwenza lokho ngathi sizovalo sithi hayi singadlala amadimoni ngoba singamehlo kubona thina sizofuna endleleni asifuni ukufunda ukubona sifuna ukuzwa ngoba kusasa thina sesekhonja umashiya sihlezi sikusho lokuthi umuntu akakhonzwa nokungambona esibonakalisweni ubaba unene ungamkhozi umuntu okhonzwa uNyazi nalowo nkosi uNyazi siwecaphula isithombe salo umuntu omjwayele akayilutho lo muntu isangahlabelela kakhulu ashumayele kakhulu agide kakhulu ungamkhozi omhlaza ngaphamana noyisemkhulu bamkhipha ngewindi ezulwini ngomlandela ugcina usushushu ukhanda iqembu lokuthi asibavukele nabantu abavukela umoya umshumayelo wethu uyafinqana nomuntu zahlabelele insizwa uthe sikole finqana nje ukubona uzothatha isihliphu siphendule senkomo siphendula sithi mhlawumbe inkomo siyidonsa zisine emabhambini siphendula waphendula kanjani ubana waphendula waseyama wagida wasiwaguqa amadoda angikwazi ukudla phambi kaNkulunkulu sabuza ukuthi kwathi nangu uNyazi aliboni phambi kwenu wathi namhlanje wahalisa wathi namhlanje lolo ngazala kuyisishosha ushembe umphilisile ngayonkosi ubona lo mfana la mangase le ndaba ezithatha ngisukumise lo mfana nami simbone ngembumeni bafundisi awusukume mfana bakubone wafike exekezela lo mfana uneyawo naam lo mfana wafike exekezela umuntu ayiphendla indaba ngicela ukuyeka ngoba ngidedeleze abefundisi nesikhathi sihambile nondaba mhlawumbe ngolunye usuku
bayokhuluma ukhona nomntwana bezomthukile utabona ngokwabo hayi bo labantu abaphuma abayingozi badlula okhokho bethu banamandla ngaphezu kokhokho bethu abantwenanga ilanga bazalwanga ithi nangezulu umuntu ophuphumile uyingozi unamandla wenze ubi nowenze ubuhle kunina ngoba izwi labantuisa nomvenqane ngoba asabantu asabathiphi umhlabani ilanga abantwana akanasono sibonile ukubana lesizwa kulabana namhlanje kuthiwa lozolilanga umndeni wakusukela ekhaya lemphefumulo uhola ingane yaphuphuma yaphinda yahushula kahle isangokweni isikhulumela yona mayibongosi ngiyaxolisa kakhulu kodwa bezitha abefundisi bangithethelele ngizocela ukuthi ngicele udaba ezitha abingelele nkosi yami bese umfundisi asivalele inkonzo abeke ebeleni lesi siphethele inkonzo kaNkulunkulu ngoba sisebenza kaNkulunkulu eminingi asabele yona amen cela uNkulunkulu akusisiza leyanwende lonke lonyazi amen Malazaretha amahle ngibonga ithuba nokuphiwa ithuba kule ndawo ebusiseke kangaka mina ngiyinkosi emathunini emduzweni eMoriva amen angizoba mude kodwa ngifisa ukufakaza ukuthi le ndawo esayiphiwe uShembe Manazaretha kufanele sibonge amen sizibongele futhi thina ukuthi uShembe senzele indawo enhle kangaka yokuzolanda okhokho bethu ngesikhathi sethu amen sinobaba mkhulu abangazange belithole leli thuba yikho-ke ngithi ngifisa ukuthi lokuNazaretha asiphatheni kahle amen ngoba ngizokwazi igama likaShembe kule ndawo futhi fanele sibabazi igama likaShembe ngoba uShembe emazweni onke wasuka ezemakhosini amen asamakhosi abona bona ukuthi awakwazi ukuthatha imiyalezo lesoyinikwa uShembe siyoyinika nina kodwa wabe semali isikhathi sokuthi nani nisondele nizibonele uShembe amen ngithi-ke leso sigaba leso kufanele sisibonge kakhulu uShembe uNyazi lwezulu bantwana benkosi ngiphakama nokuthi uShembe unkulunkulu amen mawusenenhliziyo yokuthi usamngabaza cabanga kahle njengoba usuyifakile le ngubo emhlophe ubuhlungu ukukhipha abazali bakho endaweni enhle ubathathe uyobalahla endaweni engabafanele bona siyabonga nje uShembe ukusikhethela umshumayeli uMajiya phakathi kwale ndawo nathi sabale emachunwini sekukhona sizocela uNkulunkulu wethu uShembe uNyazi lwezulu ngoba nathi sinamakhosi akithi omacingwane sababonanga nabangaziwa nje ukuthi baphelelaphi waphinda kwayindodana yakhe umfusi nayo eyaduka nje ayangaziwa ukuthi aphelelaphi sesilethile esilethile phakathi kwalo muzi iy'mbuzi kodwa kuvelile ukuthi cha abazamukeli kahle iy'mbuzi kunenkomo-ke abayikhetha bona isithole esibovu abathi asize sizobaqoqa bonke ngoba sebebaningi lapha yana-ke ekhaya Manazaretha sinondlunkulu uMasokhela oseneminyaka esedlule 100 abantu abadala sebekhuluma kuyena ngizwile umama ekhuluma ngabadala kakhulu yena uma befika kuyena bafike bemtshele bethi thina sesaba ukuthula lomhlabathi bafika kubaba akade phethe ubukhosi
engimlandelayo bathi sicela usingelela kushembe ngoba thina asabizwa ndawo sesiwuthule umhlabathi. Wabuya nephupho futhi ukuthi babuyile bezobonga ukuthi sibongile mntanami ngoba asabizwa ndawo thina. Ngithi malangaletha le ndawo esayenzela ushemba asiyiphathe ngezandla ezinhle. Nangenhliziyo ezimhlophe. Sazi ukuthi okhokho bethu njengoba silana bayasizwa. Noshembe futhi uyasizwa njengoba sila. Engikuzelelana-ke ngizocela ukuthi ushembe nathi naye sesiqoqela laba bakithi esingabaziyo ngoba ngiyakhumbula ngelinye ilanga ukhona owayefika eNazaretha ukuthi uye wayibona inkosi yakithi yanqunywa ekhaya yafakwa ebhopheni. Ngizothi-ke ushembe akasiqoqele yona eyihlanganise ngoba uyena umdali wakho konke. Bese nalenye inkosi umfusi esingayazanga nayo bese esiqoqela wona wonke amakhosi nabantwana bese besikhanyisela indlela ngoba ukuvezile ukuthi sihlele ehlalweni ezinzima. Zinzima lezi hlale sihlelizo ngoba asazi ukuthi eqaleni kwakwenzekani. Wayedume kakhulu kumacingwane kwangayiwa ndawo. Wayekwenda sisonke njengoba sila sisenkinga kodwa ushembe akasize enkingeni. Nathi sibonakala ukuthi samaNazaretha. Amen. Singahlupheki samaNazaretha sithi silalela ushembe. Into esihluphayo amaNazaretha siyanikela kodwa manje kodwa sikhohlwayo ukuthi obaba bethu kwasala kunje njengoba sizolungisa namhlanje. Masilungisa amaNazaretha siyoba sesicela ushembe bese ushembe evula izandla nabakithi bevula izandla betnapha abantu bethu sicela ukubapha lokhu manje. Asukile amaNazaretha njengoba nilana nje nabanye babizeni besondele ushembe wakhanda indawo izulu emhlabeni. Inkosi ibusa amazweni wazwini. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yazizwe. Amen. Cha bantwana bahlaba indwele sengizwile. Ungela ngokuningi isikhathi siseqa. Kuningi esingakusho. Amen. Amen. Kodwa mfundi hlatsholo osuka ekhaya ophongo. Amen. Ukuthi ophongo nomola. Ngoba kusemnceleni eMpumalanga leSwazini. Kodwa ngihambe ngingazi ukuthi ngiyaphi. Kodwa ngiyazi la ngiyakho. Amen. Banizobela. Amen. Ngiyazi ukuthi ngiyaphi. Kodwa ngiyazi la ngiyakho. Amen. Ulwazi lwami ke la ngiyakhona sengifika ukuthi ngisheshe ngiyafika nizoyaphi la. Ayihamba kwamashu kuphi. Umuntu nomuntu akhuluma naye. Amen. Inkinga yakho awumuzwa ngoba ufuna baprofit. Kanti umlalele kahle aniphambane. Amen. Ngaduka nje thempelini engaziyo. Aze ngadibana izinto ngizizwa ngifunele kahle ngiyakade beza la ekhaya. Amen. Ngasengijikana komza kodwa ke sengizwile ngikuzwele. Amen. Yiloko nje ngifuna ukusho. Ngikufakazele ngani. Ngiduyele nje la eNazaretha ngaxoxe esontweni engenzanga lo. Nginyanya kuwe wonke umuntu. Ngahlala iminyaka emine. Ngikhumbula mhla ngikhululwayo. Angikhululwa mina nabantu. Ngama nje enhlakwe sibaya umzwa lithi mkhulu ungakushwa kaphila lapha. Sihlale nje sonke nalabangane sihlala sonke khona la ekhaya. Akunankinga sihlale nje sonke. Ngoba kuyinkinga lokuthothoza amakhosana zansihlwe swakhona zofika. Uma ke ngizokhuluma nawe ukuthi niyo sengizwile.
futhi kubuye sengiqondile. Amen. Sengithi ke mina kwabakithi athethwa ngangalitana ukuthi ngiseleni. Nami ngikhipela nezalo lapha ngayikhetela khona inkosi ngifaka wahlela. Ngiyasonka nje manje la. Awuyasifika indoda. Yathumuthini la. Wasibhala. Yathi wena sakukhetha ukuthi uyosikhonzela kushaya. Ufike uneyikhula uthathwe emakhosini wamangwenyama yiko konke kunawo ukhohlwe yithi samuthatha lokho sakunikeza bona. Naku sikunike thina kanga ufuna mina nenkandisho le ngabangibhekile angifuni laputhathe nje kwenze njani hayi asho ngizoshola ukuthi ngibale khona. Amen. Thina nasishiyalela sadamu nadamu kakhona seneze umsebenzi lani khona kuyezeka nogesi ukuleyandlu uthi masewakhe indleke bese ukhanya kuyo na awukhanya wenza njani ulandwa kuleyandlu pho manje ningasilande ngani asinazi mina khanya umzuzi kababa nangu kodwa lesiyambuza la sambulo nje nathi hambu yezwe lakini omkhosi lana damba khona yiko nje nani kwakuthiwa ngixoxwa ngamakhosi ngoba ngiwasekhosini kwakuqala ukuthi senze umsebenzi ezivumelana sonke ekhaya awenza ngesonto sombuluko lwesibili lwesithathu langena intongo ngiyabiza ugelweni ngiyafika ugelweni hayi sihamba enkosini yamaqala seliphelile itana lapho angaze ngibuze umbuzo. Amen. Manje ukuthi manje ngidumele kakhulu ngibheka ngalokho engibona izolo ekhaya kunqolilana nomfowethu ngabona umakoti ethosiko engakaze ngubone wathi umuntu nina ungasondeli nje ngiseduza nekwabo balapha edeni ngamakude uba washiya nothi ngihloko ethwele igqoka umfazi buka bonke abantu. Ngathi ukubona lezi nomdeshe nahamba ngidumele basi bathi jika uzela uzozo senzwe. Amen. Kosi usisiza. Amen. Kosi usikuda abantu. Amen. Tuuti ungamanazara kadema Hallelujah.